Umthombo walomklamo wamanzi eGiyani Water Project yidamu inandoni eliseduze neThohoyandou. Leli damu lijule ngamamitha angama-43 kanti laphothulwa kwakhiwa ngo-2005. Ububanzi balo bucela ku-1500 square kilometers. Ukumanzi kwalomklamo kwenziwa inkohlakalo. UMengameli Ramaphosa uthi imali ebalelwa ngaphezulu kwa-1 billion wamarandi kumabhiliyoni amane amarandi alomsebenzi ikhwatshanisiwe. Uthi bonke laba basolekayo bazobhekana nengalo yomthetho. As the minister said, we are going to have that unit investigate everything, and there will be consequences. Where money has disappeared without work being done, there shall be consequences. Abaholi bomdabu kanye nezakhamuzi banxusa uMengameli ukuthi aqinisekise ukuthi usuku olubekela ukuphothulwa kwalomsebenzi umbasa wonyaka ozayo kube yilo ngempela njengoba sekuhlehliswe izikhawu eziningi ukuphothulwa kwawo. Go and check again if that time frame is going to be met. Otherwise we will come here again. Kusenjalo ungqongqoshe wamanzi nenhlanzeko uSenzo Mchunu akafunanga ukuphumela obala ngosuku lokuphothulwa kwalomklamo wamanzi. I can't say exactly when will taps be connected, because we say these things and then we get disappointed. Izakhamuzi zitshela uMengameli ukuthi amapitsa amaningi agujwe ezigodini zalendawo awasebenzi.